Mbukeli, ake ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithambiso ngekwakandlozi. Ngicela amaqala uvakashele i-channel club subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukela izigebengu ezilinganiselwe eminyakeni kulinganiselwa ku-28 kuya ku-52 ubudala. Kubekho ukuthi bezizama ukubamba imoto ethwala imali ogama layo lengu-G4S kwayibhedela kanjalo esifundazweni saseLimpopo. Kubekho ukuthi le mdlambi yayiqale ukudubula imoto yaze yama, nokuthe isimile babopha abashayeli izandla kanye nezinyawo, nokuthe umshayeli esagoloza isibhamu savele sakhala kuye enyameni, wavele washonela lapho endaweni yesigameko. Uthe uyakhuza uzakwabo bamshaya idolo ngenhlamvu, waqhushaqhushwa khona lapho. Kuthe kusenjalo kwafika abaqaphi abagada le moto ababeyishiya ngebanga. Hhayi-ke emva kwalokho kwavele kwadutshulwana khona lapho, aphela amandla lezi mgilamkhuba baze bazibamba. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubekuvo lakho ku-comment section manana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo, sengiphuma kanje, usale kahle.